changes thina spirituality sakho nabo kufika la eSouth Africa njengoba sinale nkinga esibhekene nayo siyamasha uthini wena awuthatha uhlangothi phela mina as changes akasha siqale la before ngibe uchanges akasha lo qale ngibe ispirit nje esingechanges akasha esingalimitiwe ispace esingalimitiwe isikhathi esinga-operate kwa-earth esi-operator kuyona yonke indawo infinite spirits. That is first what I am. I'm not categorized first. Am I operating there only? No. Ngi-exista kwa-earth. Ngisima ngi-exista kwa-earth ngibe kwi-southern hemisphere. Ngisima ngi-southern hemisphere ngibe se-South Africa. Ngisima ngiqeda ukuba se-South Africa ngibe se-KZN. Ngisima ngiqeda ukuba se-KZN ngibe se-Durban la ngikhona. That is the space and time. So asiphili ezulwini la kunemithetho yala emhlabeni ekumele ukuthi obheke igcinwe ngoba umthetho ukuphila inkululeko iwukufa. Yabo ngishilo ngathi mina kuboshwe emhlabeni kuboshwe nasemazulwini okukhululwe emhlabeni kukhululwe nasemazulwini. So if kungekho umthetho emhlabeni kuzoba ne-chaos emhlabeni nasemazulwini ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasha othi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo isiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Mele phela sibe neqiniso la. Kunemithetho ka spiritual kunemithetho ka physical yabo. Le mithetho le ayibekele ukuphula ibekele ukuthi igcinwe. Mangabe iphuliwe kuba nama repercussions akhona lapho. So uma ngabe ukuthi umthetho wasemhlabeni awugciniwe kuzoba khona ichaos emhlabeni kuphinde kube khona ichaos emazulwini. Mangithi emazulwini ke ka spiritual world indawo nendawo ine spirit sakhona yabo. So uma ngabe ukuthi imithetho yala eSouth Africa igcinwa vele kuzoba khona ichaos la. Uma sekuba nekhona ichaos la eSouth Africa kusho ukuthi naka spiritual sekune chaos vele showcase yabo. Into eyenzakalayo ke uma kuzoba iBanana Republic kanjalo ispirit sala sogcina overpower ispirit sangaphandle yabo. Gcina kwenzakalani lapho? Gcina kube ukuthi uzothola ukuthi eParliament sekushaya imithetho yale eqhamuka le kulamazwe angaphandle engasanifavor nina bala yabo eParliament. Gcina izinto eziningi senibona ukuthi seni-overpower kuba ngazi ukuthi manje i-invasion le liyathathwa izwe ngenxa yokuthini ispirit lesi sangaphandle sesi-overpower nina eSouth Africa.